Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Iqalile namuhla ikhomishana kaMadlanga ufihlwe ngesizotha umfundi owashona engozini kanti unikwe ibheyili umfundisi kwelokudlwengula. Izindaba ze 1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ukhomishana wamaphoyisa isifundazweni KwaZulu-Natal uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ube ngufakazi wokuqala ukuzokwethula ubufakazi kwikhomishana kaMadlanga ephenya ngezinsolo zokuphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa ngenxa yokuxambukela kosopolitiki kwezobulungiswa kanye nezikhulu zamaphoyisa ezisolwa ngokuba abangane nezigilamkhuba ezibhekene namacala abucayi. My name is Nhlanhla Sibusiso Mkhwanazi. Do you swear that the evidence you are going to give will be the truth, the whole truth, and nothing but the truth? If so, please raise your right hand and say, "So help me God." So help me God. Thank you, General. Kwisigaba sokuqala sale khomishana, uMkhwanazi uqale ngokufungiswa emva kwalapho wachaza ngesipiliyoni naso kumkhakha wezamaphoyisa nezikhundla sekasiqoqobala kanye namazinga emfundo adlulwe kuona neziqu anazo. U-Advocate Mahlape Selo uyena obepheka uMkhwanazi ngemibuzo. uMkhwanazi uveze izizathu ezamenza veze lezi insolo wathi ingoba wayefuna umphakathi uqonde kabanzi ngomzima ababhekene nabo uma benza umsebenzi wokuvikela imiphakathi kungabi sengathi ibona abahlolo ukwenza umsebenzi. When I made this address before the South Africans, it was because I wanted to inform the public about the level of challenges that we're experiencing as a South African police service in relation to the work we do as the police, which involve criminality and the political interference on the work that we do as the police. Kusona isigaba sokuqala uMkhwanazi uphinde wachaza ngendlela iziphathimandla nezinhlaka zezokuphepha eziwenza ngawo umsebenzi ukusuka kuphiko lokebe kuya kukhomishana wamaphoyisa kuzolonke ungqongqoshe wamaphoyisa kuzoke ofika kukhomishana besifundazwe kanjalo nezinye izikhundla. Immediately below the National Commissioner, those are the three at the bottom. They are the Deputy National Commissioners, which are structures established by the National Commissioner, the prerogative of the National Commissioner to create those structures. They may exist, they may not exist, depend who's the National Commissioner at the time. There is three currently, at times there are five, or some other times there are four. It depends on how the National Commissioner feels in terms of creating those structures. uMkhwanazi uthi into enkulu afisa ukuqala ngayo imizamo yokuphazamisa ithimba eliphenya amacala okubulala ahlobene nosopolitiki ngoba yilapho ababhekene khona nezinselelo eziningi baze baphucwa namadokodo kwaphakanyiswa nokuthi luhlakazo loluphiko. Kwisigaba sesibili esiqale ngehora lesibili ikhomishana ingena yagcila kwizinsolo ezavezwa uMkhwanazi. Into ayivezile ezinye zazo uveze ukuthi akaqondanga ukuthi kungani kwakumele kuhlakazwe uphiko oluphenya ngamacala okubulawa kosopolitiki ngoba kuthiwa wukho umsebenzi wabo ekubeni bona bewubona umsebenzi owenziwa yileli ithimba. Uthi lenwengo uphenyo obeliqhutshwa ileli ithimba kuphinde kuvele nabantu abasolekayo abanye kuyimanje bayaboshwa basahamba inkantolo. Ikhomishana iyaqhubeka osukwini lakusasa. Kutebogo Sibisi wezindaba ze 1KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Bekuwusiza enkonzweni yokugcina yokubeka umfundi odlule engozini yetekisi eyadlula nabafundi abahlanu embali eMgungundlovu. uLuthando Zaca obeneminyaka eli-16 ubudala uchazwe njengomuntu obezithandela ibhola futhi ebathanda nabantu. Ubekiwe namuhla endaweni yakhe yokugcina uLuthando Zaca obeneminyaka eyi-16 obudala efunde ezibuko eZulu High embali. Bekuwumunye wodwa enkonzweni yakhe yokugcina. Umndeni omakhelwane kanjalo nabangani bemchaza ngendlela efanayo
Ubaba wakhe uthi bekuyisimo esinzima lesi. Kukhulwa kanzima. Empilweni yami ngikaze ngicabanga ukuthi hlanga olanda ngobona umuntu kokuqala emothwari ngombona ngengane yami. Kodwa ke sinethemba enkosini. Umama kaZaca uthi uzomkhumbula ngeculo lakhe abelicula kakhulu esezohamba. Leli culo abaliculayo iculo kade liculwa ukuthanda. Belithanda kakhulu. Ngike ngambuza ubeselicula kakhulu impela nje kulezi ikhathi. Ngiyambuza ngithi chaza ukuthini yona lento engilibeleni icula. Uthi hayi ma, lento ichaza ukuthi sengena imessage. Yabo njengoba ngidlala ibhola nje ngizohamba ngephesheya. Ngiyaxolisa mama ukuthi ngizokushiya. Uthe sehambile mase ngilalela ama voice notes engiculela. Ngiyamuzwa eshethi ma ingenile imessage. Uyaxolisa ma. Yo my son. Umkhulu kaZaca uthi bebezwana kakhulu naye. Ubengane bengasihluphike nokho. Asizange sibone kukho lesihlupha khona uthenela ko 15. Sesisabe impela ukuthi hey manje ziyabhema ingane ziyaphuza. Zenza yonke into. Abazali abaningi bayagula ngenxa yezingane. Kodwa uthando nje wa right. Hayi ku10 at 15 wamukela uJesu. Mkhulu sengimukela uJesu. Kanti umalume uphonsela inselelo kulabo abathutha abafundi. So kodwa into engayikhalela mekhona umalume la. Ukuthi abazame ukusevisa imoto. Ngoba mhlawumbe le nto ayigcini izobini. Yacela nje umalume bebekhona. Bazama ukusevisa imoto. Eminye imindeni lahlekelwe iveze ukuthi izothuna kusukela kusasa. Ezindabeni ze1KZN TV ngoAyanda Dube ngisembali eMgongondlovu. Ushiye udade wabo kanye nomfowabo. Lala kahle Paris Shanti 2580 Jazz number 10. Udedelwe ngebheyili yezinkulungwane ezintathu umfundisi uNkululeko Myeni webandla Apostle Starting Center of God echibini kwaDlangezwa osolwa ngokudlwengula umntwana wentombazane owayeneminyaka eli13 ubudala ngesikhathi eqala ukumdlwengula ngonyaka ka2022. Leli cala ke libe selihlehlela umhlazi li15 kuMfumfu ukuze kwenziwe uphenyo olunzulu. uNkululeko Myeni udedelwe ngebheyili yezikulungwane ezintathu zamarandi yenkantolo kaMantshi yaseMthunzini. iMantshi imdedele ngaphansi kwembandela yokuthi engasondeli noma engaxhumani nommangali noma ke ofakazi. Angabuyeli futhi edlangezwe kodwa kathuthele mzingazi emzini kababa wakhe kuze kupheleke icala nokuyiyona kheli alikhiphile nelichekiwe ukuthi ngempela kuyilo yini. Umndeni weSisulu ubungahambisani ke nesicelo sebheyili kodwa ke uthaweneme ukuthi komsolwa uyitholile ibheyili ngisho azivumela ngokwakhe ukuthi ulenzile leli cala. Angiphathekile kahle ade ngisecaleni namhlanje ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi lo baba enikezwe ibheyili ka3000 ebenyukubeze ingane ngalolu hlobo into kanjani angikho right. Ngiyacela ukuthi kungenzeki ngalendlela yabo abenza ngayo. Angikho right esimeni sokuthi nje ekhishe ephume ngebheyili angikho right ngoba yonke lento le abayikhulumayo nje angi-understand mina. Ngithi angineliseki ngale bheyili abayikhiphayo ekubeni wayivumelele phambi kwethu wathi ingane uyidlwengulile kodwa namhlanje ingane uyena uzophuma kalula kangaka ngokuthini. Thina somndeni asivuma sikufuni futhi lokho kwenzakalayo ngoba simphoqa ngathi simbambanga ngamadevu yena wayikhulumela yena. Kanjani mayisephuma kanjena phambi kwethu? Sibhlungu ngoba kuthi khona ulayini abawundaba badweba ulayini la ekhaya ayikho into abayenza abadlala ngathi. Lo mndeni ukhala ke ngendlela ubufakazi obethulwe ngayo kanjalo ke nokushayisana kweminye yemininingwane. Mina nje Nkosama ngikho happy ngayonke lento eyenzakala la
ngoba kokuqala into yokuqala engiyibonile ivela ubufakazi kufihliwe kuhayidiwe yonke into yenzelela ngaphakathi ubufakazi bakhona sekuhayidiwe khona izinto ezibhedwayo kubhedwa ngisho ama dates of birth engane kubhedwa yonke into ama dates yonke into. 2 umfundisi wayivumela ukuthi ingane wayinukubeza ephindelela uzocela ibail ye-1000 ubala ingane zakhe yena ukuthi unezingane eziwu3 edinga yena. What about lengane edlungilile okuyimanje ebhali exam engafocus engakwazi ngisho ukutadisha iconcentrate ezifundweni zayo wayesecatshangelwe na ngezingane zakhe ebelento wayenza ngamabomu wayiplana kodwa manje sesibalwa ngezingane zakhe ezu7 eyethi ingane ke ebhalayo encane owayidlengula ina 13 years. Laba ke bathi abanelisekile nangendlela umsisha singethe ngayo leli cala njengoba kungekho ukuxhumana phakathi kwakhe nomndeni. Nomseshi akaqhamuki akacommunicate noma wengane asiyazi ngisho case number thina ukufakaza okuvela laphana sekuncane sekuvezwa into elight even ijudge lasho ukuthi ubufakazi ku limited nathi sikubona vele ukuthi ku limited ayikho into ekhona ayikho into enzwa la. Leli cala ke libe selihlehliselwa umhlazi li-15 ngenyanga ezayo kaMfumfu ukuze ke kuqhutshekwe nophenyo. Ezindabeni zo1KZN TV nginguSamgothisweni Nqulunga ngisemthunzini. Uhlaka le-MK Party olumele abasebenzi MK Party Labour Desk luthi luzolwa kuze kunqamuke izandla nezimboni zakwaSithebe eMandeni eziqasha abokufika ngokungemthetho. Uhlalo walolu uhlaka kuzwelonke uBheki Ngcobo uthi bazoba nohlelo oluzophoqa abanikazi bezimboni lokuba baqashe abantu bakuleli emsebenzini kukhishwe abokufika. Lokhu kuqhubeke njalo nokuvakashela izimboni zakwaSithebe eMandeni uhlaka olumele abasebenzi lo-MK Labour Desk kuleli luphikisana izimboni eziqasha bokufika ngokungemthetho. Uhlalo lohlaka uzwelonke uBheki Ngcobo uthi lesenzo sidlala indima enkulu yokwandisa ukushoda kwamathuba omsebenzi kuleli. La ngaphakathi kukhona ama-foreigners asebenzayo eMandeni kukhona intsha semandeni engasebenzi. Si okunye okuvelayo ilokhu kokuthi la ngesikhathi kuza abantu aba-investors abayibiza ngama-investors ezo applyela ukuthi abe namafemu la a-applya kwithala leli la ema-ofisini. Ithala laselakha i-cooperative system kusho ukuthi lathatha iChina lathatha nabantu bala eSouth Africa abazosebenza njengama managers noma njengama partners alelo China. But what is happening now is that ama-China a-operator wodwa and abantu ababanikezwa ithala abazi labo bantu ukuthi bangama-owner e-business. Ungcobo uthi ke bazosebenzisana nomnyango wezemisebenzi ukwenza isiqinisekiso ukuthi ukuqasha abantu bakuleli kulezi imboni kuxoshwe kwabo kufika. Silindele uLabour to go to ifirm nefirm lawa eswa profiling. Then kula umafirm siyakohlala phansi nomqashi siyazi ukuthi unabantu bokufika. Sicela usikhiphele bona bese ufaka abala. Awuzukuyiqashela ngoba ngesikhathi uyithola ithuba lokuqasha awuqashanga lento esidingayo uqashe lento esingayidingi. So njengamanje nampo ke abantu esikunikeza bona ukuthi laba bantu bazo replace abantu bokufika. Okwakho ukuba interviewer okwakho ukuthi uthola ama-CV abo okwakho ukuthi baqale basebenze and we monitor. Sinabantu kade sibakhetha nje manje bakhona labameli what who are going to monitor. Amalungu omphakathi akayasebenza kwezinye izimboni kwaSithebe athi aliqizwa kuqala ilungelo lomsebenzi kulezi imboni. Inkinga yethu esibhekene nayo kakhulu la asazi ukuthi uhulumeni angasisiza kanjani ngoba amafemu ala abaqasha abaningi ama-China. Lama-China kunamafemu ahlukumezana ngalendlela ukuthi kunenye nje imbono okuthiwa umqashi wakhona uma esekhathele uyagumula athi umsebenzi akazomasaji. Uma enqabile ukwenza lokho umsebenzi uyaxoshwa. Inkampani sisebenza kuzona siyathukwa siyashawa. Nami nje ngake ngaba i-victim yokuthunjwa iChina enkampanini. Ngalivula icala emaphoyiseni aseNyoni. Namanje angilazi laphelelaphi lelo cala. Ngibe ngangithunjwe ngoNovember last year.
kwakufike uPremier la angizange ngasizakala ngaxoshwa emsebenzini ngivalelwa yonke indawo ukuthi ngisebenze asiwuthola umsebenzi ngenxa yokuthi yimina nomunye ubhuti okuthiwa uBheko wakaMakhoba asisebenza siqashwa ndawo asaze singasizakala kanjani. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu kwaSithebe eMandeni. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sivele siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Iqalile namuhla ikhomishana kaMadlanga ufihlwe ngesizotha umfundi owashona engozini kanti unikwe ibheyili umfundisi kwelokudlwengula. Abesho kubambana ngezandla amalungu e-ANC kanye ne-MK Party ngesikhathi iqhubeka ukhetho lokuchibiyela obelibanjelwe ku-Ward 64 eThekwini kunezinsolo ngemizamo yokuvotisa abantu abaqhamuka kwezinye izindawo. Lolu khetho libanjwa nje kulandela ke ukusula kwaloyo beyikhansela ngaphansi kweqembu iDemocratic Alliance ngenxa yokugula. Athwale kanzima amaphoyisa beqaphela lapho beqhubeka khona ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 64 esingini saseMontclair Recreation Hall eThekwini ukuzama ukulawula isimo phakathi kwamalungu e-MK Party kanye ne-ANC kuvinjwa ke abebesolwa ngokuvota ezindaweni ezingafanele. Kube nelunga lomphakathi belizovota lavinjwa amalungu e-MK Party ngaphandle allege ukuthi alihlale wadini. Lokhu kuthina esikushilo ku-IEC kanye ningalo yomthetho ukuthi akuvumelekile ngaphansi komthetho sayo laseNingizimu Afrika. Njengoba sila samaqembu epolitiki besihlangene futhi ngeviki edlule sizosayina iCode of Conduct ya-IEC eshoyo ukuthi sizoyiphatha kanjani ngosuku lokuvota. Akwazi ukuthi ungaba nomuntu ozovimba abantu whereas we-registile and u-IEC umnikeza igunya lokuba vote. If there's an objection, political parties wonke avumelekile ukuthi abe nama-party agent ngaphakathi. Truth of the matter ukuthi la e-Ward 64 mabili kuphela ama-organization acontestanayo i-DA nomkhonto wesizwe party. Laba abanye kabenza izinto zabo belanda abantu ngaphandle bebhalisa abantu kwi-address eyodwa abantu abawu-200. Siyabazi ukuthi ubani ingakho namanje ubona besusa abantu kuma-VDs baxoshwe bazamela kwabanye baxoshwe. But we are not worried. Esikucelayo ukuthi i-IEC namaphoyisa basilekelele ukuthi le by-election ibe yi-free and fair by-election ngokuthi kwenzeke into right. Kukhalwe ngesimo esingesihle sokuhanjiswa kwezidingo emphakathini kule ndawo ebingaphansi kweqembu i-DA okusule ikhansela layo ngenxa yokugula. Leli qembu lithe liyazethemba ukuthi ke lizoyibuyisa yona lewadini. We are hopeful that we will indeed retain the ward and will continue to work. We're in opposition in the city of eThekwini. We're not in government. But when the next municipal election happens towards the end of next year, we're confident that we are going to be the largest party in what's going to be a city of co-governance. Amalungu amaqembu ehlukahlukene abecula amaculo ebhiyoza kanti nomphakathi bolokhu ungene njalo ukuzofaka ivoti lawo. Abenhlangano yezokhetho kwa-IEC uphawule kanje ngokwenzeke kulolu khetho lokuchibiyela. Namhlanje kuyiteshi esivulile ziwu8 kaWard 64. Abantu abarejistile bangaphezulu kuka-21,000 enye yamawadi amakhulu ngaphansi kwamasipala waseThekwini. Okwamanje kusahamba kahle konke kuye kwathi kuba nomsinjwana eMontclair Recreational Hall because amaqembu abesesondele kakhulu amatende lawa abawabeka ngaphandle eteshini umculo obusukhona ubusomkhulu kakhulu nabantu sebesondele kakhulu eminyangweni wesiteshi obesekwenza kube nzima ukuthi abantu abazovota bakwazi ungena. Ukuvota kuzovalwa ngehora lesishiyagalolunye kusihlwa bese ke kubalwa kanti kulindeleke ukuba ke imphumela idedelwa khona namuhla. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Isale ikhala esikanandi isililo imndeni ethintekile ngesikhathi kubhebhethe kumlilo wequbula obunamandla endaweni yaseMpofane eNquthu enhlaneni kaMthaniya. Lokhu ke kuvele ngesikhathi umasipala iNquthu uhambelele imndeni ukuzohlola umonakalo kanye ke nokuxhasa ngezinsiza njengoba ke kusalindeleke ukuba kuthunyelwe eminyangweni obhekene nezinhlekelele.
Izwakalisa ukukhathazeka imindeni ethintekile ngesikhathi kubhebhetheka umlilo wequbula eMpofana eNquthu. Ilunga lomunye wemindeni ethintekile uSiyabonga Amathonsi uchaza ukuthi lo mlilo ubunamandla kakhulu ukuba bengakwazi ukuwubhula. Sibe noma kubuvela umonakalo womlilo oqhamuke ngapha pheka omzinyathi. Bekunomoya nje omkhulu kakhulu, umlilo ongakhonakala ukube unganqandeka ukuzamena ukubhula, kodwa ngoba amathemba bekhona ukuthi ngoba kubabelekile hleze ngeke ukhona ukujampa. Kwenzeka ngendlela okwenzeke ngayo noma singazi nathi ukuthi kwenzeke kanjani. Sibone umlilo usunompele kwenye yezindlu yokuqala phakathi nendawo ekhona ejardini ekhaya. Sithe sababaza lokho sithi siyazama kuphume impahlanyana ezincane kwasho ukuthi akusangeneki ngoba ubhebhezeleka kakhulu. Kanti imeya kaMasipala iNquthu Lindokuhle Shabalala uthi kuthinteka imindeni emithathu njengoba bekubhebhetheka lo mlilo. Saqala emzini wakaMathonsi sase size emzini wakaMthetho lapho okube nenhlekelele yequbula lomlilo lihambe leza ngesivinini ngenxa yokuthi bekunomoya. Kwase kushake imizi mithathu sadlulela kwesithathu nje eshileyo. Nami ngithola umbiko ngukhansela leli wadi, ukhansela uMankosi Sithole, uZanele Sithole, uyena ongithintile kuzolwa ngazisa ukuthi kunomonakalo osuwenzekile kwanomlilo bekunomoya. Kwagcina sekushake imizi emithathu, bazamile ukubhula kwatholakala ukuthi hayi umlilo ngenxa yomoya uza ngesivinini esikhulu. Bashelwe yonke into abebekade benayo, kodwa sesifikile ke sawubona kumndeni nathi sawuphathela kungakwazi kubasiza okwalesi sikhashana samanje. Ubese nxusa ukuba iminyango efanele ikakhulukazi umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal ungenelele kulolu daba. Manje belenyalelwe izindlu, siyanxenxa kuhulumeni wesifundazwe eminyangweni lokho Human Settlement, umnyango wezindlu ukuthi usilekelele ekutheni kulaba nje okubonakalayo ukuthi basale dengwane ngekho zindlu, ukuthi mhlambe kube khona izindlu zesikhashana engakwazi ukuthi zibalekelele bakwazi ukuthola indawo yokufihla ikhanda ngoba sithola isimo impela singesihle. Esishoyo ukuthi siyanxusa nakulabo abashisa umlilo ukuthi daleka imonakalo emikhulu. Esibongayo nje ukuthi akukho umphefumulo ophumile kulimale nje impahla kuphela. Siyakhuthaza ukuthi nabantu basheshe basazise, siyabalekelela ngeinsiza kusebenza esinazo emkhandlweni ukuthi sikwazi ukuthi sakha amabhande ukwenza ukuthi noma umlilo ungakwazi ukuthi ufike emakhaya. Kubi kuthobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisenquthu. Ucela usizo lokwakhelwa ikhaya umndeni wakaNgcobo eMgetana kuWard 17 ngaphansi kaMasipala iNdwedwe. Engxoxweni ke neziko lezindaba okhulumela leli ikhaya uNonkululeko Ngcobo uthi ke ikhaya labo labhidlika ngonyaka u2018 kade kuhlasele izikhukhula. Indawo endala le esekukade nakwazi ukuthi nihlale kuyona kodwa nasithola senisala ekutheni lithola umxhaso. Sichazele kuqale nini ukuba kanje kuleli. Kwangena amanzi laduma izulu kwaliyaqhuma la ngenhle indlu yagcwala amanzi la phansi. Ithema isigcwala amanzi indlu la ngaphakathi kwafona ubaba walangezandla wakanzama yena usukumayo wasifonelela abaka disaster, bafonela ikhansela leli elingasekho emhlabeni balitshela la ifikela mathupha la ekhaya behamba nabaka disaster. Bafika basithatha izithombe, bathe mabesithatha izithombe balokhuza basebeshutha ke bawushutha nawo umuzi babantu abazobuya. Isimo sisificayo la siyawufica umbhede, siyawufica amabhodwe, izinto zokuhlala amanzi nazi nezinkuni, khona nama suitcase. Kuyabonakala nalawo iguphu zeziphuzo. Kuhlala banje ngoba kunje kusahlala umuntu noma akusahlala imoto. Ukhona umuntu ohlalayo. Uma ufika ngezikhathi zama weekend noma ama holiday mayimade noma ngabe iliphi holiday mangabe kuthiwa ililong yakuyeza azohlala la malume wami ke yena umfowabo kaMama. Njengoba siku uSeptember manje 2025 alikaze kwenzakalani kulonyaka ngemizamo yokukusiza. Mangathi kukhona okwenzakele sisa akukho.
nangonyaka odlule futhi ngokunjalo uphelile nalonyaka nje ngibona ukuthi usuyaphela akukho engikutholayo okuwusizo. Kumuntu osibukayo engabe usemabhizinisi ingabe izona izikhulu ikuphi nekufisayo nomndeni wakaNgcobo kuyimanje ziyaqala imvula kungena isikhathi sasehlobo. Asikhathalele imali okubalekile ukuba nekhaya konke okunye kohlangana ngendlela kodwa masithole nje ukuvuka kwekhaya ikona okubalekile. Okay. Nosiswami kuyazwakala sabanga kakhulu ngesikhathi sakho njengoba izolaka embukeli umshana wala ekhaya udadewethu engikhuluma naye kwaNgcobo wakhulela la noma wakhe wamshiya la nomalume basele naye umfowabo kamawakhe yona into ayivezayo ukuthi ngokwesifiso sakhe nangokushoda kwamatoho nayo uyafisa ngabe khona kwenzayo but imisebenzi akakabi nayo inhlanhla ukuthi awuthole yafisa ngaba nozwelo ukuthi basondele kubona babanikeza usizo lokuthi babe nekhaya ngoba izinto eziningi aseyibalile okubala imingcwabo nemisebenzi bayenzela kulona leli khaya olibonayo kuTebo Hospice ngekawathi 17 eNdwedwe. Ethintwa umeya uSemfeka uthe usazokwenza uphenyo ngalolu daba ngoba uyaqala ukulizwa. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengosi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake sivele siphinde sikubingelele sikwamkeleke mekuthi usanda kubukela izindaba zethu njengamanje naze izihloko ezihamba phambili. Iqalile namuhla ikhomishana kaMadlanga ufihlwe ngesizotha umfundi owashona engozini kanti unikwe ibheyili umfundisi kwelokudlwengula. Kuleli qophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.38 uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu23.71 uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u20.59 uma liqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingu$3,668.33 i-ounce kuthiwa longahloziwe ube u$68.47 umpongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi wamaZulu FC uArthur 10-111 Zwane uphumele obala ngokuthi ke balindele ukubona okuzokwenziwa yiKaizer Chiefs ngabadlali ebathole kwiCape Town Spurs ngaphambi kokunquma ke ngoLeon Burn abamthole kuleli qembu laseKapa. uBurn usayiniswe amaZulu emva kokugawulwa yizembe kweSpurs kwiMatsepe Foundation Championship ezinyangeni ezimbalwa ezedlule. iKaizer Chiefs itape uAsanele Velebay kanjalo noLuke Batman ebathule emasontweni edlule emva komdonsiswano wamacala kwiPremier Soccer League kanjalo ke nakwiSouth African Football Association iSAFA ngamafuphi. Ngokomthetho ke lawula ibhola laseNingizimu Afrika kayibisasebenza inkontileka ephakathi kweqembu kanjalo nomdlali uma ke kukhala izembe kwiMatsepe Foundation okusho ke ukwehlela kuma-amesha. Ake ngibhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama undlela zimhlophe ngiyaziguqisa ke nokho bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngase isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.